Asungayiqala-ke ba. Yabona mina antu amayisonta khona kaShembe. Esonto khona kwaShembe. Wayisonta khona eThekwini la eThekwini mina kwaNongoma. Aha. Wathi kubaba mfowethu ke ngithathele ingane wosehlulekile ebhedlela. Asambe ngihambe na ngeThekwini. Mhlawumbe inkosi izofika ilokhuza. Ivule wathi nje ayizovuleka. Ngempela wafika wathi uanti ahambe ethenga Vaseline la. Wahamba uthenga Vaseline. Wafa umuntu wasethi inkosi ibusisa. Amehlo amavuleka lapho ngizange ngiphinde ngibheke emuva. Ha. Azange ngiphinde ngibheke emuva ngiyesaba nje. Uyabona nje mina uma uthi uShembe uNkulunkulu. Uyakwazi. Mangicabanga ukuthi kwakungwesithathu ngoba wasekudala. Sawudala mhlawumbe inyanga yezulu. Lapha ebuhleni. Lapha ebuhleni. Ngavuleka lokho amehlo ami mahaya. Manje singasho kanjani ukuthi uShembe kayena uNkulunkulu? Ngeke siphike lo. Mina nje akuphika ngifuna ukuphika. Kodwa ulona iNazaretha kodwa uyafuna. Angilona iNazaretha, angilona iNazaretha kodwa nje mina ngiyamvuma ukuthi uShembe uNkulunkulu. Amen. Ngiyakuvuma. Ngiyakuvuma. Ngiyabonga baba ngoba sesazane nawe isikhathi eside lapha kwa-education. Kakhulu. Futhi ubaba engemhloniphayo. Hey. Nobaba onesithunzi kodwa uma ukhuluma ngendaba zasezulwini ngoba uma ethi umuntu uShembe kayena uNkulunkulu kufuneka sitshele ukuthi uNkulunkulu yini. Yeah. Ngoba thina uNkulunkulu imisebenzi. Imisebenzi. Lemisebenzi esiyithola kuShembe. Hayi okhuluma ngezwe ukuthi wakhuluma ngezwe nje kuwena. Azange Wasuka ukufa kuzwena namhlanje waphindanga ukuphatha. Azange phinde ngibheke emuva. Siyabonga. Azange phinde ngibheke emuva. Sibonga kakhulu. Hayi sibonga. Ngiyabonga. Hayi ulaleleke ngo-7:30 ngesabatha. Ngesabatha. Ulalele ukuthi-ke unyazo lezulu luthini. Hayi. Emhlabeni wonke jikelele. Emhlabeni wonke jikelele. Laletha unyazo luthini. Hayi ngizolalela. Amen. Ngizolalela. Siyabonga. Ngiyabonga. Baba. Yeah.